Hey, wow, bashana. Kushubile bashana. Kuyishubele iWest Gang ko Westville Prison, bashana. Iwest Gang bashana, Marufas Mane bakonanda bashana. Vala inanda zispine maqede zishaye bathu bashana. Iwest Gang bashana abafana abancane bashana abanoplagi 90% kaplagi bashana abahlalise umphakathi lubhojozane bashana ngesinqe sodwa bashana seqhamuka sayiqokhela ngento lezi bashana zibhechile zimehlobovu bashana Sibamba inkunzi ngendluzula ihlomile lezi bashana ziyakunquma zikubulale mawugoloza nezinto zakho lezi bashana bahlangene nezinyanga ezingcolile bashana ezithakathayo labafana bayanquma bakucuye amaphatho omzimba bashana badayisele izinyanga bashana Ayizinkabi labafana bayaqashwa bashana bakhipha imishini kushube bashana Bathema bafika lapha ko Westville Prison bashana bephakamisa izithupha labafana bethi yes kwaDiliko Mountain bashana ikhulu zomthetho bashana onongolozo Blue Bunch bathi hey wolithi bafana le nombolo yenu le yufafa le nombolo yena isabeli emthethweni oyigibengu nakanye igunya livuma ukuthi ungadala ngaze emchibukweni okusho ukuthi webashana moyisigibengu ufa uhloniphe ungabambe inkunzi ubulale khona la emphakathini ohleli khona bashana zabaphuca igunya lezi bashana zabaphuca lezithupha abanazo labafana basenanda bashana kwabashubela lapha eWestville bashana badila nabo decisively bashana bayingenela le intwana lapha eWestville kwashuba bashana bashana kwane inkunzi malanga nje ezidla abafana faya bakhokhobelwe ngoBrown labafana bashana Kwala noma sebebavalele bashana emakhulukuthu kwasho ukuthi khona omagangana abanama access lapha ekwazi ukungena yonke indawo lapha eWestville ongeke uyitshele kudala kwasazafika engaphuma zoshaya umjuxuzo ibuye ingene kuba ngathi ayikaze ziphume bashana ayibakhobela ngento bashana bakhobela ngoBrown umsangos bashana Shabapetuka labafana kwabashubela bashana abasakwazi ngishona nokuhlala ngezisu balala basakwazi nokuhlala ngesinqe balala ngezisu bathi bububu bashana Suku bonke labafana kudilwa nabo bashana khona isilima nje bashana esaboshwa kade siutrainer sibamele labafana ngegym bashana sibashayisa ama press up whole day bashana bashayise nesquat whole day bashana bajima baquliswe nezinsimbi bashana bagijiswe nohlaka lombhede kushube bashana bashawa kubashubele bathole kukhona namalungu omphakathi akhona lapha konando bashana lapha ejele angahambisani nalento yenziwa abafana laba lapha konanda kubashubele lapha bashana ngaze kuthoba bahlokoza ngani la kuza lapha Ubusubhophopho ngezinto abahlokoze kushubile bashana bacabanga bathatha manje bashana bayoboshwa le ko Maritzburg bashana ngoba hayi lapha eWestville abawubamba umshini bashana nayi boshwa ziphekwabo idila nabo bashana asazi ke mabefika lapha ko Maritzburg angathi kungayimfihlo ukuthi basuselweni le eWestville bangatholi lapha eMaritzburg ngoba phela ziconnected igebengu bangaphinde futhi nakhona lapha koMaritzburg kanti kuyindleko nakho lokhu transfer iboshwe bashana kubamisana ezweni bashana isazo solonto bashana lo Joe Blarm Tokas